Thokozani makhehla, thokozani zindlondlo, thokozani bogogo, thokozani bomkhulu. Please do welcome me back from my busy schedule. So I'd like to apologize ukuthi ke bengakaphosti lutho and it was just hectic. Angithabona. So now today we'll be talking about Ubukhosi. Ubukhosi bakini. What kusuka kwenzakalani babathi wena mntana ekhehla ubukhosi angithabona into ezinjalo. Now please understand this. Each and every how can I put it? Each and every what you call culture, each and every tradition has its own ubukhosi angithathola. Banobukhosi babo. You can be Zulu, khona ubukhosi bobuZulu. You can be Swati, khona ubukhosi bobuSwati. You can be Sotho, khona ubukhosi bobuSotho angithathola. Now, I'd like you to understand this. Wena ube umntwana ekhehla uzophupha ke manje amadlozi wakho azokubathisa isikhumba sengwe esithize or isikhumba sebhubesi esithize angithathola. So now beza bazokumbathisa leso sikhumba leso ephupheni lakho, and then now you're gonna have this idea that you know I have royal blood. Yes, bakhona abanegazi vele impela nje mbambamba abanegazi bona ubukhosi from birth angithathola. So now sometimes lento le mawuloku phupha into ezikanje, it simply means ukuthi ke manje bakunika ubukhosi bakini. Khona ubukhosi bakini angithathola into ezinjalo. Khona ubukhosi bakini wena khehla udala bakunika ikhali zakini, bakunika ukuthi ke kube huwe ozohamba uzophakamisa ikhaya angithathola. Bakunikeza ukuthi ke manje kube huwe ozokwazi ukuhlanganisa umndeni angithabona into ezinjalo. So now it's very important for you guys to understand ukuthi ke manje babathi ke maphupha bakunika ubukhosi bakini, maphupha bakunika that isikhumba sengwe or isikhumba sebhubesi. That means ukuthi ke manje bakunika ubungoma obuthize, lobo ubungoma bonke kuphelele bunjalo ubukhosi angithathola. Umuntu makathwasa uthatha ubukhosi angithathola, uthatha ubukhosi bakubo. Ingakho ngentwaso ke sikumbathisa konke lokhu sokumbathisa khona to show that ukuthi no so uthathile ubukhosi bakini. Ingakho sokufaka inyongo, ingakho sokufaka indandathu, ingakho ke sokufaka ijazi. Lelo jazi leso liyasho ukuthi ke manje so graduate angithathola, sokunikeze ubukhosi bakini lobo ozohamba uphilisa abantu bakini. Ngakhona laba lobo uzokwazi ukuhlanganisa umndeni wakhona wakini angazi ngithola nawo. It doesn't mean that ke manje masophupha isikhumba sengwe masophupha in so wena ke which means ukena uphuma ebukhosini obujulile and manje sobukela abanye abantu phansi. It doesn't work like that. It works ngokuthi ke manje masobutholile lobo bukhosi lobo obakini sebakumbathisile ikhumba lezo lephupho lelo lisho ukuthi ke manje bakumbathisa isikhu bakumbathisa ubukhosi bakini. That's it angithabona into ezinjalo. So now ihamba ngaleyo ndlela ngoba umuntu makathwasa vele nje uthatha ubukhosi bakubo ukwazi ukuthi ke manje amadlozi akwazi ukuhlangana axhumana asebenzisana angithathola. Usuke uhlanganisa amadlozi wakini wena. Ingakho mazothwasa sithi naku ubukhosi bakho uyabuthatha ke ilanga namhlanje sikunika ishoba, sikunika induke, sikunika ikhazakini leso uzokwazi ukusebenzisa uthatha ubunyanga bakini, uthatha ubukhosi bakini. Please understand that makhehla madala angithathola. So now ihamba futhi ke mazophupha lezi khumba leso mathi uyabheka khehla lami ibhubesi isilwane esikhulu angithathola. Isilwane esikhulu esaleyo that specific bush or whatever angithathola. Manje bakutshengisa ukuthi ke manje thina ke esibayeni sethu ke manje sifuna ukuthi ukukhulisele kanje. Angithi esibayeni sakamantunga sifuna ukuthi ke manje ukumbathisa lesikhumba sebhubesi ukuthi uzokwazi ukubheka izinto zamantunga, ukuthi uzokwazi ukubheka izinto ezala ekhaya ke usikhulisa uzindlondlo zobala. Ingakho sokumbathisa lesikhumba leso ukuthi ubheke ubukhosi bala ekhaya phela uzokwazi ukuphilisa ngisho nabanye angithathola. Bayenza wena muntu onomoya onedlozi ukuthi ke manje bakwenza umelusi ngaleyo ndlela, bakwenza umelusi ukuthi ke manje uzokwazi ukubahambisa endleleni right, ukwazi ukuthi ngempela nje ukuthi
bakwenza wena ukuthi kahle kahle ube yi-light, angithi abantu ezinjalo, ukuthi-ke manje uzokwazi-ke kuphela uhambise umndeni ngendlela e-right ukuze ukwazi ukuqhubekisa isibongo sakini, angithi athola njengomuntu omoya, angithi abantu ezinjalo, ngoba nawo ubunyanga bona bubodwa nje ubukhosi obuphelele. Ubukhosi obuphelele ngoba ngempela mandulo angithi athola kade inyanga kade zilapha amakhosi, kade zilapha ngisho nanoma yini, angithi athola ngisho kade balapha ngisho nabafundisi, ngisho kade balapha ngisho nanoma ubaba, angithi athola. Yingakho-ke manje umuntu onjalo bamnika ubukhosi obuthize, angithi athola, bamnika ubukhosi obuthize ukuthi-ke manje azokwazi ukuphilisa isizwe, ukuze azokwazi ukuphilisa abantu abansundu ngisho wonke umhlaba jikelele, angithi abantu ezinjalo. So now yingakho-ke bazophupha leyo nto leyo-ke manje khehlalani bazokumbathisa lesikhumba leso, bathi naw sikumbathisa lesikhumba leso namhlanje nekhehla ukuthi uthathe ubukhosi bakini ukuze uzokwazi ukuphokwa phela uye phambili, ukuze uzokwazi ngempela nje ukufundisa ngisho nabanye abantu, angithi abantu ezinjalo, ngoba ubunyanga bona bubodwa nje, ubunyanga ubukhosi obuphelele. So ngithi abantu ezinjalo. So now nanoma uzophupha ngisho nalama wild animals, simply means ukuthi-ke manje yidlozi elakini elikhulu eliza kuwena. Bazophupha ibhubesi, ngiyayiphinda futhi, bazophupha ibhubesi, uzophupha ithayiga, uzophupha ingwe emabalabala, lawo amadlozi amakhulu akini, angithi abantu ezinjalo. Kutshengisa lokho ukuthi-ke manje amadlozi amakhulu akini, abokhokhokhulu, abokhokholozi abakini baza kuwena bakuthumela umlayezo kuwena, angithi athola. It doesn't mean that bazobona amabhubesi so mkhulu kuwo wonke umuntu. It doesn't work like that, angithi athola. I'd like you to understand this, people, ukuthi-ke manje bazophupha ley'lwane lezi zisho ukuthi ngempela nje zifuneka ukuthi-ke manje uphakamisa ubukhosi obudabuka kini bendabuko yakho, angithi abantu ezinjalo. Yes, bakhona vele abaphuma ebukhosini mbambambamba straight, angithi abantu ezinjalo, nabo basuke baphakamisa ubukhosi bakubo and besizwe labo, angithi abantu ezinjalo. Bona-ke abantu abanjalo-ke yes bakhona ukuthi-ke manje baphume ebukhosini straight phakathi, angithi athola. So now bawuphupha izinto ezinjalo ezabo zizoba specific, ezalabantu labo zizoba specific ukuthi no wena uphuma ebukhosini kanje, izinto zakho zizosebenziswa kanje, zizohamba ngenye indlela kanje, angithi athola. Angeke zifane nje like ezomunye umuntu, angithi abantu ezinjalo. Ezalowo uphuma ebukhosini zizohamba ngenye indlela nje ehlukile, angithi athola, kodwa nje zizoba specific kubo ukuthi no nabo ubukhosi obuthathayo obuqhamuka kuphi iswazi, obuqhamuka kuphi zizoza ngenye indlela nje engeke uyi-understand ukuthi that shows ukuthi-ke unebala lobukhosi, angithi abona, unebala lobukhosi bakubo, unebala lobukhosi besizwe sakubo, angithi athola. So-ke isebenza kanjalo lezi zinto ezinjalo. I like you guys ukuthi misunderstand, ningadideki mase niphupha zonke likhumba ehlukahlukene, ngoba isikhumba nesikhumba sine-meanings yayo, angithi athola. Ngesinye isikhathi-ke uzophupha isikhumba esithize, lesikhumba leso sizosho ukuthi-ke manje sirepresenta ifamily yakho, angithi athola. Njengelesi uzobona ingwe khona bakwena and so barepresenta leyo-ke crocodile, angithi abantu ezinjalo. Khona abakandlovu babona isikhumba sendlovu, but it represents ifamily yakhona, it represents like nje amadlozi walapha, angithi athola. So-ke isebenza kanjalo, isikhumba nesikhumba sine-meaning, isikhumba